siyathanda umculo asiyilungiseni lapho mhlawumbe umuntu engangigceka ngendlela engichaza ngayo kodwa mina ngazi ukuthi mina njengami nje nami umculo ngiyawuthanda hayi ukuthi ngithanda kwaSomnandi nami ngilalela abanye abaculi uyabona khona ingoma esingithintayo mayiculo omunye umculi ngizwe ukuthi ish wayibeka indaba lomuntu uyabona uyabona mayethu Thokozani siyogcina silinqaba usizo labantu ngoba umuntu uma ekusiza uhambe ekhuluma ethi nimbona nje unje wenzwa yimi siyogcina silinqa uyabona ayibo inkulumo ekhona leyo uyabona manje uzothi leyo nto angizwa hayibo kanjani ngizwa phela ngoba ngiqomile hayi bafowethu ngeke ayikwazi into kanjalo uyabona uzothi awuyizwa kanjani ngoba ngiqomile baba ngithi ngithanda wena baba uSomnandi angiyizwa lo nto uzosho kanjani into awuyizwa nomthandeni njengoba enza iParis